Angimthandi. Hawu mfethu, yini? Akasiyona type yami. Ingane. Awunandoda sho. Thanda siyanja mina. Namanga. Hawu, yabona namanga indaba engaka ngamhlela. Ah, phela wena nginawo ngitshintshe indaba yakho nomakhamisi. Qabela labanga wena uhlekani manje. Cha uwena lengihlekisayo. Yibo, hayi wena singaze ngikhohlile abugqokile kahle izolo. Phela kumele Bebekhala bonke, yo. Kumele kubonakale ukuthi hayibo. Wena ba-ke lapha. Eyi. Yani, hayibo. Yibona ke. Yini leli la? Ngicela sitshentse ngixoxa. Ukuthi izolo bengimuhle yabo. Ubaba ukhohlisile lona muhle into. Wena ngikuqhamuka basema bonke abafana. Bekhohlisa. Hayi, bebefuna ngafana ngapha. Mhlawumbe umona wodwa nje lo. Wena bengabe ngathi qhamuka. Ibhinca ubanike lelo. Cha umona guys, usho nje ukuthi unomona. Myekeni omunye muhle. Imali. Muhle ngidlula mina. Yo plus. Make. Umuhle ngidlula mina. Yes, benginawo khona mina lokho. Cha guys umona lo. Engathi ngeke lana. Sengathi izinto Hayi bo guys. Hayi lapha. Cha ukuthi bayajabulela nje. Yonke into abayifunayo leyo. Yazi asivele sihambe yabo. Hamba. Ngiyabhoreka yo. Mashida kantafu mina manje ngiyayingana. Yaphila. Sini indaba. Ke wakhona abantu sixoxe kahle vele mfethu. Sini. Wakhona qala siqala lapho. Intombazane lesidudla. Duda. Lithi yakhomba lo alwa. Yini manje ushaka siyazi. Hayi angiyazi. Ex yakho. Yami. My ex. Mina manje ngiyafana. Nesimo manje. Uhambe ufuna ungithole alwa mina. Kanjalo ngiyathanda kodwa ngisiza ngenkinga yami. Engidla into sengidakelwa mina. Ngizofuna lo muntu mhlawumbe usebuyile. Ngambaza phela. Ngaze ngihamba nempilo yami. Ngahamba ngathola enye inyanga nje inkulu. Ngafike yanginikeza lo muthi yathi ngiwuphuze ngo-3. Yebo. Sengane. Guys. Ayi. Okay, so ngizothola manje. Manje awuthathe noma. Awulazi ngikwazi Angafani nasi. Manje vele ngizele ngizokukhalisela la. Ngeke phela sikukhalisele. Ngaka lentwana. Uthi manje kuyona. Hayi mfethu. Hayi lalela wena. Cabanga konke ngicasuka isikole sasapha. Khipha le ngane yami kuyisifakwa kodwa lapha kushela. Baba. Oh, lesa Ya, asi. Babezansi. Baza ngempela ngithola amasimba le mfana. Khuluma indaba yokuyokhu uzohamba udlala izitsha zingawasheli. Awulaleli uzohlangana nabangani bakho. Hayi ungaphinde uyenze le. Nangu omunye. Kade ngakutshela. Yeka amadoda. Yeka amadoda. Not done, man. Ah, yini sowuxoxela mina la? So le degree yokupost. Washa izitsha lapho uyabangani. Ungicika nje wena. Awulakana la bengishelo la yabo. Manje ngisakhuluma. Manje usangitshela ukuthi hayi sengixoxela bengisafuna nje ngiqale Ngihlaziye indaba yakhe. Ukwaphi? Okunye. Kwaphi ubiziwe nje. Ngizala namhlanje ngiyakubona nje ngibonile. Ah, bengisekhaya. Wala khona. Bengithi ngakalapha ngiyobhema amantombazane. Bese kwabantu lapha phezulu la yabona. Manje cha nje ngifuna ukuhamba kuphela. Kodwa nentombi yakho. Wala intombi yakho. Hayi phela mina bese kuwumuntu ayibuzisayo mfethu. Ngiyayazi intombi yakho. Singabona ukuthi indaba isekushaya one day. Ngishaya. Kodwa kuphinde lapho. Hey mfethu unjani? Iphi yawo leyakho? Eyami mina iyangibhampela. Ngifuna ukuthi silungise izinto. Amabhadi-ke nje wona ngonyaka. Hayi akulona ibhadi wakho. Waqala ngale mpofu, le mpofu. Impofu. Aqale ngeflop ongayibuzi. Ngiyakhumbula isibhaza lapha. Hayi phela msakhandile. Mama. Socabangisise awu qale ngokubingelela kuqala phela. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Mama ngicela ukubuza phela. Ucabangisisile ngale nto phela. Ngiyangixolela. Awu, azini phela ukuthi uzongixolela. Manje ufuna sihlangane nini? Sasa, Hayi wanjalo. Njalo. Yebo. Ngiyaphila futhi. Azoxolela. Yebo siyambona. Futhi ngikaze ngimbone ubheki. Sekugcina nini? Ngagcina nini? Kade. Uzothuleka nje. Nathi-ke besithi sizobuza wena ukuthi hayibo sahlangana sahlangana la. Akekho ngisho ngichazelayo ukuthi ayaphi. Akufuna ngihambe kusasa. Usila nawe uyabhala, uyabhala. Oh, mfethu manje angibala mfethu. Angazi mfethu. Hayibo. Uyabhala. Okay phela wena sokukhapha sokuqeda. Ngizomzala Ngitshele manje ngibone wafethu ukuthi uthe Niyangani? Ithini? Mfethu ithe ukuyayeka phela. Shuthi manje ziyakhala vele. So uvukile? Sengivukile. Cha. Eh, eh baba. Kodwa nto lami uthi angiyithembi. Liyangani? Ndoda ayisenje yimina baba. Ngiyisona lami. Ngizofica la uzophinda phezulu. Alright, wenze njalo ke ke. Yaphila khona. Ngiyaphila njani? Ah, nami ngiright. Buka khona. Konke lento ngithembisa yona izolo. Hayi kona ngizoqoma nginankinga. Kwanokodwa pho. Angifuni umuntu ongifoxayo. Hayi, manje mina uma ungibuka ngiliyo type. Hayi angazi, angisangazi phela mhlawumbe nawe ngifana. Asikhulume. Ukuba lonely angishayina ngiduli Inhliziyo yami wena uyikhubazile nasemzimbeni ungishiye ngondile, hayi ungitrenile, uthando uliqedile, sengihappy.